uJesu ufile. Inkingi sekutheni nje. Sokususela ngoba inhloso yabo babusikela ukuyogoba umzimba kaJesu ngamafutha. Hayi bakhala thami ngalela langa elenesiphambanweni ememesethe ezandleni zakho yawubeka umphefumulo wami. Babona ukuthi vele usefile. Bakhala kagogo, bakhala baze bayombeka ethuneni, bakhala noma sebebelilitshe. Namhlanje basakhalela ukuthi ufile, bakhalela ukuthi itshe. Abasana njani? Bamukelile ukuthi ufile. Kume nje ukuthi kubo yonke into phasi komthunzi nesikhathi sakhe. Bathi ayikufika isikhathi sokuthi uJesu naye akahambe emhlabeni. Bakhalela ukuthi itshe. Balususela ngobani iBhayibheli lithi kwakusekuseni. Akuseni usuku lokuqala lweviki. Babonakala baphethe amafutha. Bathi bayogqoka isiduku sakaJesu. Kanti abazi ukuthi hayi akasekho ethuneni. Abazi ukuthi akasekho ethuneni. Ngolwamba mtshana ngicela ungilungisele uRomans 8 uverse 11 kuphela. Abazi ukuthi akasekho ethuneni. Lalela mabafike ethuneni bathola umuntu uthizeni uhlezi phezu kwalilitshe. Abebehambe endleleni bebalisa ngalo ukuthi sokususela. Bathola umuntu uhlezi phezu kwalelitshe. Bayathuka uthi umuntu nimfunelani ophilayo kwabafileyo akasekho uvukile. Akasekho uvukile. Khumbula uke wathi mayekhuluma nezitha zakhe wathi mina leli thempeli ngalidinisa ngensuku entathu ngibe sengimisile futhi. Bayalibuka lani kuphithana eRoma, lani kuphethempeli kokhuluma eJerusalem. Bayalibuka ithempeli. Babala iminyaka ethathiwe makwakhiwa leli thempeli. Bathi uthini? Uthena ngalakha kwensuku entathu kanjani? Abakhanyelwanga ukuthi ukhuluma ngayo uqobo, ukhuluma ngokufa nokuvuka kwakhe. Abakhanyelwanga babuka ibuilding, into yasemhlabeni edilika noma ngabe kunini. Funda uzoyenza kanjani lento? AbaseRoma 8 verse 11. Uma-ke umoya waloyo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, yena owavusa uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa leli mzimba yenu efayo ngaye umoya wakhe ohlala kini. Baba wethu ongcwele, Baba wethu osezulwini, izwi lakho Nkosi linguqobo liyaphila. Likhuluma ngamandla kamoya owavusa indodana yakho emva kwensuku entathu. Elithi izwi lakho Baba, uma sikholwa ukuthi uJesu indodana yakho wafa wamvusa emva kwensuku entathu, wathi thina singabakholwa impela. Baba ongcwele, likhuluma ngomoya ongcwele onamandla owavusa ethuneni inkosi yamakhosi. Siyabonga Baba ongcwele, sisazokusho kwakho nganamandla ekholwa yiwo Baba ongcwele, elithele lakho manje uyawuphila nje imizimba ebuthakathaka, uyawuphila nje imizimba efayo inamandla mvusa. Besiyini thina Nkosi uma ngabe amkhiphe ethuneni lamandla, besiyini thina Nkosi ukuthi angasiza. Siyabonga ongcwele, sibonga lamandla, sibonga lamandla usazokhuluma nathi umoya ongcwele kusisa kuze phakathi. Amen. Uma-ke umoya waloyo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, yena wavusa uJesu uKristu Jesu kwabafileyo
wayiphilisa nemizimba yenu efayo ngayo umoya wakhe ohlala kini. Kunalo moya ohlala kithi. Yes. Lo moya yiwona wavusa uKristu Jesu kwabafileyo. Kuthiwa ngenze amandla ovuko. Mawubuka uthi yini ukuvuka? Kuyini ukuvuka? Ukuvuka ukuphila kwento besifile. Uyafa ngokwenyama ungcwatshwe. Uyafa ngokwemsebenzi indaba uphile esonweni. Kodwa khona lamandla asebenza kuko kokubili. Yilamandla wovuko uLazaro akabizwa ngawo ethuneni. Yilo moya uKristu Jesu abazi kahle hle ukuthi yena uzofa ngelinani. Afele izono zethu. Hallelujah. Angcwatshwe avuke. Maya khuleke eGetsemane. Hamba nabafundi bakhe. Ufike uyabakhetha. Beka la uthatha laba. Maya fika mntana ushaya bona laba abakhethile. Uthi hlalani nani khuleke ukuze ningangeni. Eklingweni. Abazi kahle gogo ukuthi uzofa. Engafuni nokuthi abafundi bawuze umthandazo. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yilo. Abangafuni ukuthi abafundi bawuze umthandazo. Ngoba ngalelo langa umthandazo wawuhlukile. Wawungafani nalowo wasemhleni. Lo aguqa eduze kwalo nalo aguqa eduze kwalo bathandaze bazwelana imithandazo yabo. Namhlanje ngifuna abafundi bami bawuzwe lo mthandazo. Funa umsizi bangivimbele. Funa bamgcine gogo. Bamgade. Ukuthi sitha singamtholi. Ngoba isitha sasibonakala siseduze. Wathi laba ngcono ngibashiya. Mkhulumele umnikazi wamandla ovuko. Yebo. Ukuthi 3 days uzobe nivusa. Lo moya. Ngoba lo moya uhlala kuye. Yingakho bathi yena nobaba bamunye. Ngoba kubaba kukhona yena. Yingakho iBhayibheli lithi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi ekuNkulunkulu. Ngaphandle kaNkulunkulu akuvela ngalutho. NoKristu Jesu wayekhona. Yes. Ngoba ubale ekuthathweni bezulu. Jesus. Lamandla yasiza yebazalwane. Avuselela ithemba kungasenethemba. Ahlanza inhliziyo. Asusa amagebhugebhu empilo endleleni. Lamandla. Yaphuza usuze lamandla. Yekhona ukuthi uJesu inkosi. Yes. Khona ukuthi ungumsindisi. Ukhona ukuthi uNkulunkulu wamvusa. Kwabafileyo ngosuku lwesithathu. Umkhono engomona. Lithi iBhayibheli ungumoya. Nabamkhonayo bakholwe ngomoya. Nangeqiniso. Awukholwa nje kuphela. Ungenalo neqiniso. Funa ube neqiniso. Athi uPaul konke ngakushaya indiva. Ngokukhulu bokumazi. uKristu Jesu. Jesus. Athi ngake ngafunyanwa ngingenawo umthetho ngingenawo ukulunga. Kepha-ke ngokukholwa kuKristu Jesu. Uthi kuKristu Jesu uyakholwa. Yes. uNkulunkulu ufumana ukulunga. Usho Paul. Athi ekugcineni kwakufanelanga bonke. Ngisho nayimi athi ngangingomncinyane. Yes. Kunabo bonke. Yes. Engingafanele nokuthi ngambona. Ulahlwa izinto asenze endleleni. Kepha uNkulunkulu uthi kuye mayikhuluma nendoda eMhananiya uthi mgcina umphathe kahle ngoba loyo uphethe uyisitha esiphethe
lemalonke awabamba wafaka etilongweni yinto ayayazi leyo. Kepha uNkulunkulu mayekhuluma ngendoda ukuthi ayomgcina ngoba akasaboni nasemehlweni akasadli, uthi lo uyisitsha esiphethe izwi lami. Uthi mphathe kahle, uyisitsha esiphethe. Akakasho lutho, akakamukeli noKristu, akakamukeli ngisho umoya oyingcwele. Kodwa kuthiwe akaphathwe kahle. Yebo yena wayewagijimisa amakhono, kodwa ikhona into beyilokoza enhlizweni yakhe. uNkulunkulu wabona lokho, wathi ake ngivuselele lokho obekusazakufa. Bekagijima mhlawumbe khona lokho obakuvutha. uNkulunkulu wakubona wathi no, awuthi ngimbambe lo. Kungakafi nalokho okusela okuncane okulokozayo. Izinto ezifile empilweni yakho zingaphinde ziphile namandla wovuko. Amen. Ekuqaleni ngithemba lingabuyiswa ngenxa yamandla wovuko. Athobhalayo sazalwa kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu ukuze sibe nethemba eliphilileyo ngoKristu Jesu ukuthi wavuka naye kwabafileyo. Sizalwa kabusha. Yena lela mzalwane, vuma. Ivuma i-challenge phambi koNkulunkulu. Vuma uthi hayi Nkosi angikhona, hayi Nkosi ngikwenzile. Awungeke uvele ukholwe nje, kholwe nje. Awukhamke sophetha amavesi hlazi wezwe Samuel uzanawo njalo waphethe wabhale phansi zonke futhi. Angeke dinga umuntu ozokholwa ekholweni bese uyasindiswa. Emva kokusindisa amukele lo moya ongcwele. Yilo moya noKristu Jesu mayehamba ekhaya esibili athi ngishiya nomoya oyingcwele azamduduza anifundise aphinde azangikhumbuze nangaleli ivangeli elamnamukela nina nasindiswa ngalo naseniyema kulo. Athi noma seninqobile imani asithi sowuphelile umsebenzi siyema nasekunqobeni siyema. Ikimeke impilo kube ngathi uLazaro ufile. Impilo yakho ikime nje, ime nje. Ungathi ungabuza ukuthi weNkulunkulu kuphi? Uthi weNkulunkulu makunje uthini ngami? Hayi uthi akezwa. uNkulunkulu wesikhathi sakhe. uNkulunkulu osebenza ngendlela yakhe. Futhi uNkulunkulu uthi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuthi singamthokozisa yena. Yebo kuhle ungakwenza konke ebandleni okuhle, ube yisigijima singasweleki indawo, kepha ngaphandle kokukholwa ayazi ukuthi wena umthokozisi. Akathokozi uNkulunkulu, akathokozi uNkulunkulu ngomuntu ongakholwa. uNkulunkulu ufuna abantu abazokholwa babe sebasebenziswa yilamandla wovuko. Ngoba lamandla azokucakula noma engabe kukuphi, lamandla azokuvikela noma engabe kukuphi. Kudingeka abantu abazofana noPaul engakabi noSaul angakabi uPaul bazalwane. Amen. Uthi bonke kwakuyinzuzo Nakushayisa. akushaya indiva ngaphendula izinto. Yabona izinto impelelahlwa phansi. Wabuka nje kwakuyinzuzo kumphilisa, kepha wathatha wakulahla njengezibi. Wakhetha uKristu Jesu, wakhetha amandla. Lantabule endleleni ayebheke eDamaseko efuthekile kakhulu ngenxa yamaKristu. Ufuna ke sibe nenhlanganyelo noKristu Jesu. Asizukholwa inhlanganyelo singanayo. Siyazi ukuthi uyasizana endleleni. Yasizana uJesu bazalwane.
endleleni uJesu uyasizana. Hallelujah. Uthi muhle ngosuku lwenhlupheko Yeah. Hey. futhi uyabazi Abaphephela kuye. abaphephela kuye. Uyabazi yilabo abakholiwe abathi masebanenkinga baphephele Yes. kuye. Yeah. Awuphepheli ungakholwanga. Ngikhuluma mina ngalomoya wovuko oke wathenjwa uMartha noMaria kuKristu Jesu. Amen. Bathi ube bawukhona umnewethu ngayengafani. Bathembela amandla, bathembela umoya okuKristu Jesu. Uthi uJesu babahamba naye uthi ngiyazibonga ngani ngoba bengingekho. Yes. Akayiqedelelanga indaba. Yeah. Uthe nje ngiyazibonga ngani Ngoba ngoba bengingekho. Yes. Mayihamba nabo Yeah. eqonde kwaLazaro ukuthi kuze ngibone nenkazimulo kaNkulunkulu. Amandla wovuka sebenza kwisoni siphenduke sibone inkazimulo Jesus. kaNkulunkulu sibe sesiyakholwa isoni. Amandla wovuko uthathelelwa ngaleso sikhathi. Asithi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa aphuza ukuphendula. Angazi noma likhona ntadelelo verse nkosami ngisize babami ungiphe malikhona ke ngifunde nami ukuthi uNkulunkulu uyaphuza uyashesha ukuzwa abese uyaphuza ukuphendula. Wayengeka siphendulise lesi ngalowo mzuzu esiphambanweni. Wayengeka siphendule. Wayengeka thi kuso namhlanje ngizoba nawe eparadise. Angithi uyayazi umsebenzi yalo muntu. Hlola inhliziyo, hlola izinto. Wazi ngisho inkulumo yakho iphelele ungayiphiliselanga ngolimi lakho uyigcine phakathi enhlizweni. uNkulunkulu uyayazi. So bekayazi umsebenzi yalo muntu. Wabuka ukukhona okwakungaphakathi kwakhe. Wathi namhlanje zoba nawe eparadise. Siyabonga abazalwane ukuthi sizalwe kabusha. Sizalelwe emseni kaNkulunkulu ngoba vele sumsebenzi omuhle wezandla zakhe. Wenze thina saba umsebenzi omuhle wezandla zakhe. Wasewubeka imisebenzi emihle ngoKristu Jesu kwasekudaleni ukuthi lo msebenzi omuhle wezandla zakhe uzofeza lo msebenzi awubeke kuKristu Jesu. Inkosi yomsindisise. Amen.